ngiyodlula kwamnyango ovaliwe ngangaphandle nganqonqoza kwangavulwa namuhla ngeziqu nemiyezane ekuzothatha ngisho ukuthi kwalanga lizoshona eminingi babheke bashalaza babengibukela phansi ngemfundo ngiqonde phambili empumelelweni ngobuzo bathi eyiphi inyanga oyisebenzisayo ngokhomba uBB Coastal College kumbe iMangosuthu University of Technology kuye batshengise nezinye izikhungo zemfundo ephakeme ngithi siyabakha abantu ngemfundo nje noJesu okhululeka abantu isithanda senhliziyo imfundo kimi iyona engicabangisayo emini nobusuku umuzi kanokusho uthethe lwemoto nendumezulu yomshado imfundo iyakungizuzela konke lokho isikhali esinyimishi namatshe entsha ka-1976 iphinde ifane netshe likaDavide abulala ngalo uGoliathi ngonqoba ngayo ilihawu nomkhonto washaka ibalulekile imfundo kimi kungcono ngifunde nami ibalulekile imfundo kimi ngaphandle kwemfundo isizwe sohlupheka silale emapayipini ngaphandle kwemfundo ungaphelela ekushwabuleni uthi sebeyazitshela suka kophela sofana kanti ngenxa yemfundo ungazesula wena nezanyembezi ezaziphuma ziqengeleke ngenkathi usafunda isikole imali yokugibela isiciciyelo isimekambi inyanga ingakho ngithi ingumqhele wokunqoba imfundo kimi ibalulekile imfundo kimi kungcono ngifunde nami ibalulekile imfundo kimi kungcono nambu lona owayekumngemeli wathi asifunde mahala nanka nama-learnership akosisa kuzifundelwa mahala nje angeke ngiyasola walala uzosala futhi nawe sisi wena-ke ungazolala woza sofunda sisibe namajazi nongazi sozuzani ngathi kasayi sukuma woza siyothi ngatha ulwazi ngoba ibalulekile imfundo kithi kungcono sifunde